Ake ngikhuleke umhlaba wonke nibingelelwa yingwe la ehamba namabhubesi impunga yesintu umshana wakwaNgcobo Fuze. Uyazi bafowethu kunezinto eziyimkhuba ezingesona isintu futhi ezingesiwona amasiko. Kodwa lezo zinto uthola ukuthi zimkhuba nje awukho umonakalo eziwudalayo uma umuntu eyenzile noma ezoyenza. Ngizokwenza umfanekiso. Iladi bafowethu liwumkhuba alisona isintu. Kodwa singasho sithi liwusiko ngoba liwumkhuba. Umkhuba nje wavela nabathandazi. Kodwa liwumkhuba linjalo iladi. Aliyaziqaqa izinto. Lisiqaqa ngempela futhi. Ngoba bafowethu kubalekile ukuthi uma into ingakusebenzeli wena noma ungakholelwa wena kuyo, musu kuyigxeka. Uyazi ukuthi mina ekhaya kukhona isimo la izinto ezake zaba nzima khona. Kodwa khona izayoni ezake zafika ekhaya. Zafika zasimisela iladi. Ayi lela ladi lelana ayikhona. Hayi lela ladi lelana bafowethu ayikhona. Ngake ngathi ngiyahamba ngelinye ilanga ngiyohlola. Kwakhona mina ke ngiyahlola ke ngiqale lapho. Mina ngiyahlola mina. Uma nginenkinga ngiyaphuma ngihambe ngohlola ngoba bakhona abantu engibathembayo mina ekuhloleni engikwazi ukuthi ngihambe ngiyekubona. Mina ukholo alingivimbi ezintweni ekufanele zilungise impilo yami. Kufanele nikwazi lokho. Uma futhi kuukuthi lokho engikushona ngibona njenganomuntu ongesilona ikholo ayikulungile. Ngeke kungikhokhele imali ukuthi uthi wena ngilona ikholwa uma ngisukumela impilo yami hayi engenamsebenzi nawo leyo mina. Noma nawe ungayikholo elikhulu mhlawumbe nokuthi uzibona njengekholo elikhulu. Mina ngiyahlola mina mawukuthi izinto angiziboni kahle. Ngiyaphuma ngihambe ngobheka ngithatha induku ngihambe ngobheka. Uma futhi kunento engayitholi kahle ngiyahamba ngiyenyangeni. Ingilekelele inginikeza amakhathakhatha, inginikeze okuthile okuzokwazi ukuthi kungilekelele. Ngoba mina angikholelwa kudokotela wasentshonalanga. Udokotela engikholelwa kuye umelaphi wendabuko ozonginikeza amakhambi esintu. Manje ke ngifuna ukuthi ke singaqale nje mhlambe kube khona inkinga ngoba uma ukhonza kule nkolo engikhonza kuyona abantu bathanda ukuthi bakujaje ukuthi uhlola kanjani ekubeni uyiNazaretha. Hayi mina angilona lelo lingahloli imali nenkinga ngiyaya mina ukohlola ngoba njengamanje kunezinto engingakaziqedi ngokwasekhaya engingakaziqedi ukuzenza zabantu abadala la engizothi manginenkinga ngihambe ngobuza khona. Kunezindle kusafanele ngizakhe eqala zokhokho nomkhulu eziqondene nokuthi uma sengifuna ukubuza ngihambe ngiye kuzona lezo zindlu ngingayi ukuhlola. Njengamanje kusangifanele ukuthi ngihambe ngohlola manginenkinga ngoba angakaziqedi izinto zamakhehla. Engisho ukuthi ke bafowethu iladi liwumkhuba impela kodwa liyasebenza. Ayabona lezazawoni zasishayela lela ladi ekhaya. Salibeka leladi leli lakhanyisa izinto. Manje bafowethu kunabantu othola ukuthi bayazigxeka izinto ezifana nalezi amaladi. Amaladi ayaqaqa. Mina ke njalo unyaka mawuqala la ngikhona njengamanje amaladi ngiyawenza futhi ayangivulela kakhulu hayi kancane. Manje nake bafowethu asiyeke ukuthi izinto uma zingasebenzeli thina bese sithi lezo zinto lezo ngoba ziyimkhuba azisebenzi. Hayi abanye abantu ziyabasebenzela. Iladi nje liyaqaqa kakhulu hayi kancane. Baningi futhi abantu eselibasizile kakhulu. Manje ukugxeka abafowethu izinto ngoba na ukuthi singakholwa kuzona sithi ziyimkhuba. Hayi miningi imkhuba esiyenzayo. Uma lo mkhuba lo ungoni ngalutho ungakulimaza indawo ungoni ngalutho emsamo wakho lo mkhuba loyo awunayo inkinga ungakwazi ukuthi uqhubeke uwenze. Uma kuukuthi uwusizo kuwena, uma futhi kuukuthi uhlambulukile njenganalo iladi alona ingaluthi iladi. Kodwa iladi liyaziqaqa izinto kakhulu hayi kancane. Uyabona ukosa inyama usuke wenza iladi mawusa inyama ikhona inkulumo engangayikhuluma ngifundisa abantu uma uyangale ku YouTube wami impunga yesintu TV ukuthi ukosa wosela abantu abadala kuyaziqaqa izinto. Kwakhala enye insizwa yathi yona yathi yosile
yosela abantu abadala kanti ibuke enye ivideo esasikade siyikhuluma sichushisa abantu sibafundisa ithi lensizwa yathi kwenzile lokho yaphupha ikhehla ligiya liphezulu kwemonto eyi-double cab ihamba ngayo namhlanje leyo double cab. Uyabona ezinye izinto bafowethu ziya ngabantu namathongo abo. Yebo futhi akhona amathongo noma amadlozi abantu othola ukuthi wona athanda izinto nje ezibhedayo. Othola ukuthi wona athanda izinto nje ezibheke eceleni bese umuntu enze leyo nto ebheke eceleni. Kodwa uma kuwukuthi into oyenzayo wena iqondile, hayi ngaqhubeka uyenze leyo nto. Iladi liyasebenza ungabozwa abantu belo bekhohlisa. Ngeke ngibabuka abanye lama bekhuluma ubone ukuthi halele laba badlala ngabantu laba alisebenzeli wena. Ladi liyasebenza mina iladi hey mangase ngithi awukhulume nomngami manje akutshele mina amaladi engikwenzayo la bese akutshela ukuthi angivulela inani ungabona ukuthi lento ishoya ayikho.